Ngithi angithathele ithuba nje umuntu abonge, uyabona. Ngibonge nje ukuba yimina, uyabona, ngibonga ukuba yimi. Ngoba akekho umuntu engamele ukuba yimi. Futhi kube mina ngikaze ngibe yimi. Akekho vele umuntu engamele ukuba yimi. Imina okufanele ngibe yimi until futhi ngize ngiyofa ukuba yimina. Uma ngiphila nje ngiphilela ukuba yimi, angiphileli ukuba omunye umuntu. So bafowethu ngiyayibongela kakhulu, ngibonga nabantu abasupporta, abangisupportela ukuba yimi. Ngiyababonga kakhulu labo bantu, babalulekile kumina. Ngiphinde futhi ngibonga nendaba yokuthi ke nje kunoma ngabe kunini kunabantu abaqondayo ukuthi abakwaziyo ukuqonda, ngoba singabantu asifani, abakwaziyo ukuqonda ukuthi njengoba sizelwe nje emhlabeni sizele sineziphiwo engafani, sazalwa sefumbethe into engafani. Kukhona ke abantu abazalwa befumbethe ukuthi amathalente abo ukubhaka, bayabhaka, mhlawumbe babhaka izinkwa, uyabo. Siyakujabulela ukuthi sithole isinkwa ngenxa yabo, uyabona. So iphutha liqala ekuthenini umuntu uma uthi yena unesiphiwo sokuba umbhaki, uyabhaka. Sifisa bonke abantu bebhake. Mina mangikhombisa ukuthi ukubhaka ngikwazi, usengibuka nje, usengibuka njengesithutha, ukuthi awu isithutha mina ngoba ngikwazi ukubhaka, uyabo. Kanti egcina kosuku mfowethu ngeke senze into eyodwa. Uma ukuthi emhlabeni sazalwa sifumbethe into eyodwa, shuthi kulungile phela ke asibhake izinkwe ePitoli, sibhake ukubhaka izinkwe, ukubhakwe eCape Town, kubhakwe eThekwini, kubhakwe eGoli, uyabona, kubhakwe eMpangeni, kubhakwe eHluhluwe, kubhakwe kwaNongoma, kugcwala izinkwa nje emhlabeni, uyabo. Into yenza ukuthi singabhaki izinkwa sonke ingoba thina vele saza sifumbethe into engafani. Ngisho sihlinza inkomo emakhaya, khona ababamba amanqina. Ohlinza inkomo ngeke kwazi ukuyihlinza amanqina engabanjiwe, uyabona. No no nobamba amanqina ngeke kwazi kwabamba ebambe inkomo bese ingahlinzwa, ingagcina ingaqedanga lo nkomo ukuhlinzwa, uyabona. Phinde kuzobe la abantu abathi makwenzeka izinto umuntu elandela ubizo lwakhe bese bethi abantu sibalekile isikole, uyabo. Yeah, right, sibalekile isikole. Sifundisa izingane zethu ezikoleni zabelungu nasezikoleni ezithathwa njengezikole ezingcono, uyabo, ngenxa ukuthi siqonda ukuthi imfundo ibaluleke kangakanani. Kodwa singakubalekile futhi ukuthi isikole asibalekanga kunobizo lomuntu, ukuthi umuntu ubizwe leni, uyabo. Into ebizelwe emhlabeni iyona ebaluleke ukudlula isikole, iyona ebaluleke yonke into ekhona. Kumele uma uvuka ekuseni ucabange ngobizo lakho olubizelwe, uyabo. Isikole ngithi mina kumanje kune King kune King Shaka Airport lapha yana eThekwini. Kunabantu abafunda isikole abasesikoleni namhlanje bafundela ukuyosebenza eKing Shaka Airport. Umbuzo uthi sabaluleka isikole kuShaka? Ngoba namhlanje nje kune King Shaka Airport. Isizathu ukuthi ngoba uShaka walandela ubizo lwakhe, waba inkosi, wagwaza abantu ngomkhonto, ufaka ukhipha, ufaka ukhipha umkhonto, kwase kwakhona iKing Shaka Airport. Njengoba kune King Shaka Airport nje, umuntu okubizwa ngalelo gama akafundile, yabona, akanandondo. Yabo, njengoba sekukhona namaqola amaningi kangaka, ungathola sekukhona iqola nje lithi sinama award lapha abizwa ngoShaka Yilembe, yabo, kodwa uShaka engenandondo. So ngifuna niqonde lento yobizo, ukuthi lento umuntu onobizo akabi nendaba nezinto. Wena wazi umdabukela ukuthi wena uyazi ngifisa ngabe umthandeni unokuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Ungangidabukeli mina, ngiright nalokho enginakho, uyabona. Nalokho engisazoba nakho ngihappy kakhulu. Akazi ngibe nje lokho engikhona kimi kuyisimanga, uyabona. Kuyisimanga lokho ukuthi ngibe njena. Ngangifisa nami ukufunda ngalendlela engangifisa ukufunda ngakhona, kodwa ngenxa isimo sasekhaya uNkulunkulu avele nje wafaka unswinyo, uyabo, ngoba ukube ngafunda mhlambe ngabe ngangikubalekela ukuba isangoma, uyabo, ngoba lento esiyenza ifana nokuthi ufana nokuba isangoma, ngoba ujabulisa abantu ngendlela nawe ongahlelanga ngawe uzobajabulisa kanjani, begcine sebeyijabulela, uyabo. Ngangifisa nami ukufunda, mhlambe ngibe udokotela, ngibe ummeli, noma ngabe ngiba yini, kodwa ngenxa yokuthi ngangifuneka la, ingakho ngila. Ingakho ngithi ke kunabafowethu lapha abafundile, abanama masters, abafundayo namanje, abangena ubungoma belenga inyongo zenkukhu ekhanda, uyabona. Ngeke bese lo muntu mohlangana bese uyamhleka ukuthi ulenga inyongo yenkukhu ekhanda, ngoba egcina usuku uma usuneyinkinga uzophinda ufuna ukuyobhula kulo muntu, yabo. Wena wena ungenayo inyongo yenkukhu ekhanda, wena walibhincile ibhayi elibomvu, uzophinda futhi kuyofuna ukuyobhula kulesi sangoma. Manje masibalekile ukuba isangoma, uzobhula kubani, yabo? Isho ukuthi bafethu wonke umuntu ubalulekile emhlabeni ngeyindlela zethu nezinto futhi engafani. Ngicela ukuthi sihloniphane, samukelane ngendlela umuntu adalwe ngayo. Lento bafowethu nje engiyiyona. Ngijabule kakhulu ngokuba yiyo, futhi ngiyokuthokozela ukuthi ngize ngife ngifele ekubeni iyona, ngingafeli ukubhaka izinkwa, uyabona, ngingene havini wezinkwa lapho oshisayo ngibhaste ngife, uyabona, ngoba ngizela ngizobhaka izinkwa la emhlabeni. Ngazela ukuba yigcokama elisha, ngibe ngumthandeni, ngibe umshovu enkani kwaba nenkani, ngibe indlaba ephika amambatha sebesula amadevana. Oh sure. Danko, ngiyabonga. Jabulela ukuba umuntu owuye. Uyawuzwa umyalezo wegcokama elisha?